Wangena kanjalo long division sibalo somlumbu ntombazi imdabukelanga zamqoma ngoba zimthanda umthunzi ukuphumula intombi noma enganakho ukuphumula kwesami isifuba yimi wethi crush wenyoko bephelele bafana ngumgodi kulahla umuntu wamlahla uma enganakho ngamcosha ngamthintisa wabe siyamfuna futhi wena usuka bafowethu siyabonga kakhulu sobe subscribe ku YouTube channel yethu nabangako subscribe please subscribe to our YouTube channel and also put a notification bell so that whenever we post new videos you get a notification. Right, let's get to it. Well, sengike ngaposta before mayelana noNtshathu Ugodo woKhozi FM ukumisa kwakhe and kusho ukuthini lokho. Ngaphinda ngaposta futhi follow up video where ngi-explaina khona ukuthi zithini inguquko ezizokwenzeka uKhozini about uNtshatha alone. But now today sengitholile ngomgosi wami ngaphakathi ukuthi kuzokwenzakala ngeenguquko zoKhozi FM njengoba sazi ukuthi inyanga lesiya kuyona uMay kuyaqala kuyaguqulwa inhlelo oKhozini FM. Ngiqale ngoba no lemi ngiqale ngoMrosary limaririri uNonhlanhla Mfaka Buthelezi siyamazi kakhulu umsakazi lo onegalelo umsakazi lona one energy onamandla ngendlela esimanga uMrosary senesikhathi ke soKhozini FM currently wenza uhlelo lwantambama isisonke drive ashayela nomzokoloko umfoka Gumede abangomkhaya sekuvelile ke ngomgosi ongaphakathi oKhozini FM naka SABC ukuthi uMrosary sezokushintshwa from i-afternoon drive elethe kuhlelo lasemini yasekuseni. Imini yasekuseni ke siyazi ukuthi ile shayelwa uLady D u9 to 12 9 to 12 ushayelwa uLady D uthi wayifani mawuthanda. So uMrosary sekuvele ukuthi uzoshayela lelo hlelo u9 to 12 lolo kade lishayelwa uDudu Khoza. Kodwa ke ungaveli kahle ukuthi uDudu Khoza yena izokwenziwa njani indaba yakhe. Sekuqaquliwe ukuthi engathi bazolishayela bobabili kodwa omunye uzoshayela izinsuku eziwu3 omunye shayela izinsuku eziwu2. So khumbula phela ukuthi sekufike emaphethelweni econtract noma eservice ya Lady D sebekhona oKhozini iminyaka eminingi kakhulu. So ngicathi sekufikile isikhathi sokuthi manje sephendla indlela mhlawumbe sekuyi season yakhe yokugcina ngingasho njalo mhlawumbe unyaka wakhe wokugcina oKhozini FM ngoba semdala kakhulu oKhozini nasendimini yokusakaza. So ngicabanga ukuthi ke sephemba indlela uphembela uMrosary okuyena manje ozothatha izintambo from MC. Ukukhumbula phela ukuthi uhlelo luka Lady D Jabule Jule 9 to 12 lushintsha impilo zabantu li relative abantu bayakwazi ukurelate kulona ngoba linohlelo laphana amajukujuku libe nohlelo lapho amajukujuku lapho mama aqhuquzela omama basemakhaya ukuthi hayibo abavuke bayithathe besungula ama-co-op beqala ama-business ama-co-op kube khona futhi ama-chillers engena phakathi shiqe endlini zobasi nomedemu ekhulume nabasebenzi baseyindlini. Sokhumbula futhi unohlelo lapha bengena khona emarenke emahostela uhlelo lakhe nje luthinta impilo zabantu kakhulu. So kutrainwa ke ulokhu uMrosary ukuthi hayi engase sifikile isikhathi ukuthi fanele eqhubeke nalolu hlelo kodwa uzonikezwa nje unyaka wonke ukuthi ebe ngaphansi kwephiko la Lady D uMrosary ukuze ebambe engene ethi gqi enhlizweni zabalaleli beJabule Jule i9 to 12. So izona ke lezo ongaveli ukuthi kuzona zonke le nguquko umzokoloko hayi akasaveli inhlobo kule nguquko nje za 6 to 6 u6 wasekuseni kuze kuyoshaya u6 wantambama ulokhu umzokoloko kade enza uhlelo isisonke drive noMrosary akaveli inhlobo le inhlelo lezi angazi kwenzakalani ngaye. Siyazi phela ukuthi uphuma kwikakasi and umfana lona osiqhulula isingisi engangena ethi shiqe nako Metro FM nako 5 FM kanjalo kanjalo. So akaveli nje ukuthi yena uzoya ngakephike njengoba bezohlukaniswa nomlingani wakhe noma nophathini wakhe. Ngiyabonga kakhulu, please subscribe in our YouTube channel. My name is Q Khomo.